La khona Nkosi amazulu ehlele emzini waseMlazi. Nkulunkulu siyabonga ukuthi uNkulunkulu ukukhumbule laba bantu, ukhumbule ibandla lakho, wase uyibhekela indawo la ungahlangana khona nabo. Siyabonga ke uNkulunkulu ukuthi ubheke kahle, wabheka lo muzi Nkosi yami wakaMdladla. Balana ke uNkulunkulu ongcwele ngoba bezwa impela ukuthi uyeza. Futhi uNkulunkulu ongcwele baqiniseke kuhle kwaleya nkosikazi yeBhayibheli eyathi nange ngasuka ngayawufika la ekhona noma ngexoxe naye nangithinta umphetho wengubo yakhe kuyophuma amandla kuye ayongena kimi nalesi sifo siyohlukana nami ngokuthinta umphetho wengubo yakhe. Kunezinto nje uNkulunkulu ongcwele abeze zisenhliziyweni ukuthi nakunyathele emagcekeni ala okuthiwa uNkulunkulu uzobe kuphakanyiswa khona, kumbe nolwami udaba Nkosi lunganakwa namhlanje. Sengathi ke uNkulunkulu ongcwele, ngoba kumanje sesizwile ukuthi abasezulwini bayehla benyuka lapha endlini, akekho nabamfulathelayo, akekho Nkosi yami nabangamnakile. Sinakwe sonke namhlanje ebusuku, simangazwa yikhona khona lokho uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi sithole abasezulwini udaba lethu sebelibeke kuwe. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, inhliziyo yethu iyathoba, inhliziyo yethu uNkulunkulu iyavuma ukuthi uNkulunkulu, inhliziyo yethu uNkulunkulu wethu ongcwele ibona wena uNkulunkulu impela owenza okungafani nokwenziwa abantu. uNkulunkulu wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu othembekileyo, uNkulunkulu wethu onamandla wonke, uNkulunkulu wethu ophilayo phakade namaphakade. Nkulunkulu silapha ke uNkulunkulu wethu ongcwele kulobu busuku, uNkulunkulu ongcwele sithulisa isiqhwaga, uNkulunkulu ongcwele esigadele ndawo, uNkulunkulu wethu omuhle sithi kulobu busuku uNkulunkulu wethu ongcwele siphambanisa indlela zesitha, siphambanisa uNkulunkulu wethu ongcwele bonke ubuqili uNkulunkulu ongcwele basebumnyameni la Nkosi yami elifuna khona ukugwinya khona ibandla. Sithi abasezulwini uNkulunkulu wethu ongcwele ababe ngakithi nakulobu busuku lokhu uNkulunkulu ongcwele siyizwela ukuthi asisodwa uNkulunkulu izulu lisibhekile. Baba wethu onamandla wonke sesiyamemezela uNkulunkulu wethu ongcwele emkhathini wonke uNkulunkulu ongcwele wale ndawo ukuthi nansi inkosi yenkazimulo, nansi inkosi yasemaphakadeni. Ingubani le nkosi yenkazimulo? Ingusimakade wamabandla owenzileyo izulu lomhlaba, ongayukavuma ukuthi unyawo lwabangcwele lushelele, umlindi owalinda u-Israyeli, olinda abanamhlanje. Baba wethu onamandla wonke, uNkulunkulu wethu omuhle, kusenhliziyweni yethu ukuthi nasihlukana lana uNkulunkulu ongcwele kube sihlukene nezinto ekade zisikhupha zisijaha zisizwisa ubuhlungu. uNkulunkulu ongcwele senza impilo yethu ingabi lutho. uNkulunkulu ongcwele siyamemezela wena okwazi ukungena kwandlwana. uNkulunkulu ongcwele wenza into engenziwe muntu. Siyamemezela uNkulunkulu ongcwele wena Nkosi ongadeleli lutho olumaphambi kwakho. Siyamemezela uNkulunkulu othembekileyo ukuthi njengoba bengaka lana uNkulunkulu ongcwele omunye nomunye akasizwe isandla sakho uNkulunkulu wethu othembekileyo. Akungabikho namunye uNkulunkulu wethu ongcwele ongenabo ubufakazi ngempilo yakhe namhlanje ukuthi maye uNkulunkulu wahlangana nokudinga kwami. Siyabonga Baba wethu othembekileyo, siyabonga waze wasihlonipha uNkulunkulu ongcwele ngalomuzi waleli bandla. uNkulunkulu siyayibongela kuwe, siyayizwela nje uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi besizolungisa impela lana ukuzoyilungisela ibandla, ukuzothola umakoti wakho ilibandla. uNkulunkulu wethu ongcwele umkholela uhambo lokugcina. Sesiyezwa uNkulunkulu wethu ongcwele noma Nkosi yami ukuphila kwethu bekungathathwa kulobu busuku, uNkulunkulu ongcwele, besingeke sibalise njengabanganathemba. Baba wethu abanamandla wonke, ubani uNkulunkulu ongafaniswa nawe? Ubani uNkulunkulu ongalinganiswa nawe? Ubani kambe uNkulunkulu ofana nawe Nkulunkulu? Ubani uNkulunkulu okwazi ukuyikhethela abantu afuna ukuxoxa nabo ubusuku bonke? Ubani nje uNkulunkulu Nkosi owakwenza lokho okwenziwa wuwe? Nkulunkulu, siyabonga. Amazwi emlomo wethu awenele ukubonga osenzela khona singabantu. Usudlule kulokho ebesicabanga ukuthi uyogcina kukhona. uNkulunkulu ongcwele, usenzele nalokho ebesingafanele ukwenzelwa khona ngokungangobuntu bethu. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele. Busisa lo muzi Nkosi ohlanganisele kuwona, busisa iy'nceku zakho zonke, busisa abantwana bakho bonke, wenzele ubuhle begama lakhe ebusuku, ngenxa kaJesu Kristu inkosi yethu, amen. Ngicela ibandla.